Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, maskandi updates, guys. Ngibheka ingoma yakhuzani ubhontshisi. How angiyitholi ki-original le ekoyakhuzani ku-YouTube account kaKhuzani ngiyathola kodwa la acula khona ikhwaya kodwa le ngathi Khuzani akekho. Ngizwa nje bethi lo mfana uyalithanda ubhontshisi, angazi ongena after lapho ukuthi bathini, kodwa lo bhontshisi uthandwa umfana. Hawu, angithi ngibonile la kwi-comment section yami masikhuluma nge-song of the year, kodwa sikhuluma-ke izinto za-last year. Kukhona abathi sizohlukanisa unyaka ngobhontshisi. Lo bhontshisi lo angikutholi-ke i-original song eyenziwe uKhuzani, because mangibheka la ku-page lakhe abamncumayo bathi ungena kahle. Liphi kanti leculo ubhontshisi uphi? Akakakhiphi, uzophuma kwi-album. Abanye bathi uzocula nekhwaya. Ikhona i-interview engisazoyibheka la engathi khona uzoba ne-tour ahamba khona nekhwaya le abevele ehamba nayo, shuthi iyo lo yacula nayo ubhontshisi. Lezo lo mfana uyalithanda ubhontshisi iyona song of the year. Awu cha, ngeke, hhayi anisekho serious manje, anisekho serious. Futhi-ke mina ngiyayivulela inkundla kushoni konke enikuthandayo, mani ngangithukanga nje kuphela, ningayithuki inhlamba. Lo mfana uyawuthanda ubhontshisi, i-song of the year leyo. Awu guys, ngeke, hhayi bomalume siyaxolisa, hhayi ngamane kuthiwa-ke yenzani ukhisimusi kaKhuzani eceleni, nimuphe konke enifuna ukumupha khona, nibhiyoze naye noma nenze unyuye wenu noKhuzani. Manithi hayibo, manithi le ngoma le angiqedile kodwa ngizwile ukuthi lo mfana uyawuthanda ubhontshisi, angazi nje kodwa hhayi. Futhi mina yazi angiyazi indaba yenu, into engixakayo nixakekile, nibizwa umaskandi pop, nibizwa umaskandi abanjani, kodwa lokho kwenzeka kina nikunakile. Lo mfana uyawuthanda wow, hawu, aninakile. Futhi into engichaza ngani nina ni-fast ukugxeka kwenye indawo, kodwa lokho kwenzeka kunina. Yes, asikhulumi ngakho. Angithi niyangisabisa manje nithi mina ngizolimala, angazi ngizobe ngilinyazwa yini. Hey, hayibo, manje nithi ngizolimala, ngilimalela ukuthi nje ngikhulume ngokuthi umculo asiwusupport, ngihlela izinto ezihlekisayo. Bukani uMaidululu abantu bakhuluma, wabalalela, buka ingoma yakhe imnandi kanjani. Akusile igama lakho uMaidululu iculo, ingoma, kodwa imnandi. La sefake khona umnqobi yazo, hhayi bangena kamnandi, bangenelana nje kamnandi. Walalela nina ekhaya kuney'nkinga, anifuna ukubheka iy'nkinga ezisekhaya kini, niloba uniqhweba thina ukuthi sizodlala nani. Thina asidlali-ke thina nje siyahamba kakhulu. Niyophaphamisa nize nithiwe umthandeni ube laphaya phezulu ko-New York, kuleza zinto zakhona, isithombe sakhe nasa lapha phezulu. Lapho sisho niyoquleka, ngoba phela cabanga angeke wena ukwazi ukuphikisa into le. Angithi kulokho kula okwenzekela e-South Africa niyawaphika amandla akhe, niloba nithi nje hhayi ngisho ebizwaphi equalifya, ngoba phela ngisho sekuthiwa niyaphika-ke nina ukuthi-ke ubuyile ne-record of the year, kodwa ubequalifya kulesa stage. Nina-ke nilungisa ninokwenu, nifuna ukuphoqa. Ubhontshisi lo enithi sihlukaniswe ngawo unyaka, ubhontshisi lo nekhwaya, hayibo ngeke. Hhayi uKhuzani akawabuyisa amaculo akhe akudala, ogibela ibhasi, hhayi akawabuyisa, akunankinga phela wakhe. Engamane enze i-remix, hhayi akawabuyisa. Manifuna ukuthi sihlukanise unyaka ngobhontshisi, akabuyisele amaculo akhe akudala, enze i-remake or remix, akunankinga vele umusic wakhe. Eshintshe lezindawo ofuna ukuthi ayishintshe kancane. Phela amanye angithi ngibona umaskandi khona le ndawo la bakhuluma khona, kula angakhulumanga kona avele akhuluma, abuyise zonke nje leza ngoma zakhe zakudala.
ngoba ikhona into eshintshile. Ngiyazi ukuthi anifuni, ikhona into eshintshile. Etekisini from KZN to Johannesburg besikwazi ukuthi silalele uKhuzani sukela sihambe size siyongena itekisi. Yezwa engashintshi udriver. Kwahamba isikhathi ngathi abasamazi uKhuzani, ngeke ukuthi odriver bayatshelana, abatshelani, ngeke abatshelani. Ikhona lento eshintshile. Njengoba mina ngixoxe ukuthi uMaskandi nje ngawufunda ngomzala, ngawufunda ematekisini kuma long distance. Wancipha uKhuzani ematekisini. Angisho ukuthi umculo wakhe ukufanele ngabe angisho ukuthi uMaskandi ngoba ubelong ematekisini. Into engifuna ukukutshela yona, akasazwakali, abasamdlali. Yabo nje uKhuzani ibrand, kodwa khona lento engayazi ukuthi yini eyonakele. Angisho kabi, angazi ngayisho kanjani lento. Uyabo ijele, yabo isikhathi sejele, umshado kulona ijele ubuthola yonke indawo. Wathi TikTok nali ijele. Ngikhumbula ukuthi ijele khona la waliperforma khona bekukuphi kambe, bekusemncwabeni, angazi wayiphi artist. Ngaze ngayenza leyo video ngathi phela uKhuzani uMaskandi artist. Mayefika emncwabeni vele uzofika acina ingoma yaMaskandi sebeqala bemgxeka because le ngoma le beyidumile imphelezela yonke indawo. Hayibo ijele kwenziwa amakhava amaningi ijele, kodwa hayi ijele kuphela, khona nezinye ezenza nosiphezulu. Iziningi nje ingoma zaKhuzani. Lezi zamanje angazi kwenzakaleni, mhlawumbe kunoshintsho olukhona kodwa ngisazizwa ngoba mina uMaskandi isikhathi esiningi abantu abangifaka kuwona ngizwe nje ingoma ngihambe ngiyoyifuna. Enye ngithi TikTok nansi sengiyayifuna ngapha ku-YouTube ngiyifuna. Yabo nje lowo mdladla lowo mdladla ukuthi hayi ingoma kaKhuzani. Hayibo last month la ngizwe khona ingoma kaKhuzani, angazi bengidlula kuphi, ngathi le ngifuna ukuyicinga. Angazi mina khona into wrong, mhlawumbe abantu abanomona kodwa hayi phela nabantu angeke ubazi, bavele bebe nomona bonke. Hayibo banomona kodwa abantu khona lokho-ke kuyiqiniso banomona, kodwa angikholwa ukuthi bengaba nomona bonke. Lento engihlele ngiyibuza khona ematekisini ukuthi kwenzeka kanjani bengasamdlala uKhuzani. Yini lesishintshile? Nina-ke anifuni indaba yenu nikhomba lapha. Maskandi pop, neno sibambe ema-airports. Ema-airports simile ukuhlangabeza umthandeni. Na-ke e-airports kuthiwa uyabuya simuhlangabeza ngeflag lase-South Africa ngoba aniboni ukuthi uyaphi. Njolobu nje nigijime emva kwethu ayikhinking. Nilobu nimele ngokuthi niyi-brand enkulu. Vele nizoba yi-brand enkulu. Lokho already ni-achievile i-brand enkulu. Kodwa thina senzani? Hits after hits. Hits after hits. Washo katsheni. Nisale-ke la, nize-ke nizosithuka-ke, nikhulume kabi-ke, nisabise, nithi amantombazane. Angazi nokuthi ubani owafika nokuthi amantombazane awangawulaleli uMaskandi ngoba umusic lo sisupport talent. Sonke sisupport talent, sisupport obhuti bethu. Omunye azathi awaphume-ke manje amantombazane kwinto yaMaskandi. Hawu sengathi inyama yenhloko manje. Hayibo sina support talent and sijabula kabi ukubona ukuthi kuyakhuphukeka impumelelo iyabafica bonke. Ninanifuni ninomhobholo, lo mhobholo wenu unenza ukuthi nikhulume izinto ezirong njalo. Umhobholo malume leyo nto leyo yokuthi ngesikhathi kuthiwa shaya ihlombe uvela uthi wena kodwa ingathi amagundwane le ntombazane icela ngathi umhobholo womona. Ayi futhi laphayana kodwa futhi umona wenu nje angeke ngize nginifihlele. Wangisiza umona wenu, wangikhombisa ukuthi ngizifundele mina ukuthi kanti kuleli elinye iside kunjani. Yimi lo osokwazi ukwenza amavidiyo ngikhulume ngomthandeni ngisho ukuthi hawu uyahlekisa unjani ngoba kube ngangilandela lama paragraphs bengeke ngize ngazi, bengiyohlala kuma paragraphs udu kulobo ukubhalwa ngifunde le paragraph ngibone ukuthi hayibo igudla abani, kodwa ngibuye ngithi hayibo kodwa why ukubona ukuthi ugcina
Ukubone uma omunye expose omunye njalo ugcina ungazi ukuthi ubani onenkinga ngoba uyibuza ukuthi why ekuhlupha kangaka. Hawu, week after week sekune-paragraph. Uma uyayifunda le paragraph shuthi kunomqondo omthandeni lento. Hayi bo, wena abangani bakho kanjani, wena kunjani. Ngeke, angeke. Umuntu osuke ekucontrola loyo, ohlala ekhanda lakho kanjalo, usuku nosuku uthi mgcone. Kuphele u-3 days sekuthi isho into ethile. Kuphele 4 days ufuna ukumhlambalaza. Kuphele inyanga nje uyamcabanga. Hawu, ngabona lapho ukuthi khona into engashayisani. Le maths le ayivumi. Niyakuthanda lokho, anikuthandi. Umuntu okucontrolayo ozohlezi umnakile. Ukubone laba abahlukanayo mase beyalwa ko-WhatsApp status. Usuyabona status sakho yahluka ushintsha njalo. Thina abanye sesiyabona ukuthi wena ubhalele thina, ubhalele umuntu wakho. Nobhuti siyambona ukuthi washintsha kangaka izithombe zamantombazane walobu ukhipha ufake esinye, ulwa nomuntu wakhe. Say-understand into enjalo. Manje ngeke isidide kakhulu. Kodwa nami sizohlanganisa unyaka ubhontshisi. NgoDisemba ubhontshisi. Hhayi nina hambani nikakhuzani niyocula lo bhontshisi. Yabona nje njengalolu suku ijele liwina. Aniphinde nenze leya nto enayenza kwijele, nihambe niyobhiyoza nokhuzani nicula ubhontshisi. Hhayi ukuthi i-song of the year. Hambani niyobhiyoza lapha nicula ubhontshisi nimqukule. Awu senidlala ngathi-ke manje. Hey bo. Lo bhontshisi lo bathi bawufuna ukufaka kukhozi kube hayi laba abekho serious. Ikhona esisabisa ngengoma. Ubhontshisi lo mfana uyawuthanda ubhontshisi. Hayi akuzwakali ngisho kuwumaskandi. Kodwa nje ade sanda kubhala ukuthi umaskandi wakudala hayi. Nathi sikhathele Nkosi yami. Yazi sikhathele. Futhi umthandeni uyishilo ukuthi akasadlali, game over. Kanti akusazwakali yini ukuthi game over. U-game over usho ukuthini? Iphelile igame. Zamani okunye. Hey kodwa udlalile ngabo. Hey udlalile ngabo. Hayi mina kimi kuze kube khona indawo ebuhlungu kancane. Yazi ngokubona umuntu ebukise engaqondile ukubukisa ngoba bayaqhwanda guys, bayaqhwanda. Uzumthandeni uyadelela serious. Yabo lo uyadelela mina ngiyakuvumela. Ayibo. Yabo umuntu ezokudelela ungaboni ukuthi uyakudelela. Hayi uqedile ngabo. Ubona kuyazwela. Yabo le interview yakwiGagasi ngathi wayekorobha ngesithunzi sabo phansi kule interview yeGagasi ngokuthi nje athe into ephuphile leyo nto nje into esidala nasebeyenza nasebeyenza iyabhora. Uyabo umuntu izovele nje akususele phezulu akubeke la phansi ungaboni ngoba phela lento ayishoyo uqinisile. Kodwa mase uyihlaziya ngenye indlela ayibo uyamdelela omunye ngoba phela uthi nje kahle osabhizi nje naleyo nto leyo uyabhora kwayena ngoba wenza into engasenziwa. Awema wase nje akasadlali. Usuku-ke kuyaliwe umthandeni ukuthi akasadlali, asafuna into ephuphile yena ubheke phambili. Manje ngoba selokhu bedlala asazi ukuthi badlala nobani. Badlala nobani. Cha kodwa angifuni ukuqamba manje ngingasho ukuthi kwenye indawo niyalayeka. Angifuni ungakusho lokho. Cha angifuni ukuqamba amanga phela iqiniso hayi ngiyalikhuluma angiwaqambi kakhulu amanga. Niyalayeka nina kwenye indawo. Hawu last day inkulumo zenu. Futhi ngibona ukuthi lawa amavidiyo ngiwadelete. Ukuba ngiwadelete ngabe ngiyanifundela ama-comment we-guys izinto ababezisho. Umusho umuntu ngase uhlala naye. Manje wena ubona ukuthi nje ngoba umuntu umazela ama-mistakes ngeke asaqhubeka uzombukela phansi udu.
Niyalayeka kodwa futhi niyalayeka, serious niyalayeka. Ngoba nina vele ngisanivotela ukuthi niyalayeka. Futhi nalo bhonsiswe noma ungahlukanisa unyaka kuzophinde kube kubi. Nizophinde nibe nale nkinga mawubhontshisi. Thina sizoyithatha njengoyihlaya yonke lento enizobe niyenza manje. Ngisayithatha serious. Ungalwela ukuthi ingoma ihlukanisa unyaka kodwa uyazi ukuthi ayisiyo i-song of the year. Nawe ngokwakho uyazi. Kodwa ulwe uthi ayihlukanisa unyaka ngoba nakho uzovota ngo-5,000. Niyalayeka kodwa, niyalayeka. Niyalayeka. Hayi nonke guys, ngisho laba abebekhuluma ngabo umthandeni last year, bebhala kuwona wonke ama-page, bedelela bethi akabizwa, nale mali athi uyayi-charge-a, uqamba amanga, akanamali, izinto zakhe nje angeke asavuka, uBig Zulu umsizile ngolwa, futhi nakhona unkoshele kulwa ayikho yena into ayenzayo, ithalente lakhe alikho, uyabhimba. Cabanga, usho kubhuti wakho yonke leyo nto. Noma ngabe phela awukho egrupini yakho kodwa ubhuti wakho usho leyo nto. Ulwa nje, ushuthi kuzofuza ulwa. Lapho ulama isuke ebiza kwesinye istage ngokwami ukubona. Ukhona imali ayibhalayo, i-check lakhe. Ngoba ilento engangiyilalele ku-Master KG noNomcebo. Usisi Nomcebo ukuthi kanti ngibona ukuthi usisi Nomcebo waba nethonje, uyahamba nangiya emazweni, uyayenza imali. Kanti yini le mali engaka sibangwa eni? Ngathi ngenza i-research, iJerusalem kanti selinje. Ngathi ngabona sengingenelela nama-artist-ke bathi phela no-Master KG ubengazi ukuthi ingoma yakhe izoba impumelelo engaka. Lokhu abavumelana ngakho wamnika, okusho ukuthi usisi Nomcebo usehlohlwa amanye ama-artist. Mina ngifuna nivuke nje sekuthiwa nawo 50 million views, kuthiwa 100 million views, yabo? Sekuyi-Paris ne-Gucci. Ngivele nixakeke ningazi ukuthi nizothini ngoba sizwa ngani nokuthi ama-views ayathengwa. Hawu, uma ucula amaphiyano futhi mkhulu, yingakho ama-views ezoba makhulu, kodwa hhayi ama-views ayathengwa.